Ngiyanikelela abantwana benkosi enkulu kithi emhleni kaManazaretha. Konzo isabathana sekuseni siyiphathela umfundisi MDAKANE wakhona lapha ekhaya inkosi Mbusisa. Azuwe sabatha imini yesabatha mayibehle kwabanqwenge. Nkosi yamakhosi, ngizacela umfundisi umjinakho angilekelele ngokumfundela, ngomcelela isibusiso senkosi. Ihlabelelo senkumbuzo izizukulwana senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Mbonginu Jehova Manazaretha izizulwane Amen. Wala Nkosi yamakhosi ngumncane lo msebenzi omkhulu kangaka ongiphiwe wona. Ngiyacela Nkosi yamakhosi kule ngamende engaka namakhosi naphambi kwaNkulunkulu. Akukho engakhuluma Nkosi yamakhosi naphambi kwawo. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ungemphathi. Ukuthi abantu ababuthene lapha nalezi zithwele bese baphile enyameni nasempilweni. Nkosi yamakhosi, usesiqwini sesithathu uthi Manazaretha ube nyazi ukuthi lento elilandelayo inhle kangakanani. Ngaba nhlubuthi ngaba nhlubuthi ube nyazi ukuthi inhle kangakanani. Nanokuba thiwa kuyadlala ngezulu njengoba nila sisabathenga bekhona into enthathayo nonke bese nihamba emhlabeni ningangena nonke ezulwini. Njengoba uNkulunkulu esiphelisa batha
elinye lamathuluzi kaShembe akhumbula ngawo okhokho bethu kuba singene ezulwini. Siyabonga inkosi yamakhosi, ngiyacela ukuthi umntwana omncane ngiyasaba, umuntu onamahloni futhi, kodwa Shembe mase sowukhona eduze wami ngivumele inkosi yamakhosi ngisho lokho ongimemele kona. Ngizocela ukuba ngingqongqoze esizweni isitabelelo sesithathu. Nkosi ubusise yento
Siyabonga Nkosi uthando othande ngalo obabamkhulu bethu sithanda kusingelutho emazulwini nasemhlabeni kodwa wathi nawusibheka Nkosi makhosi wasithanda wasikhetha wasivulela into enhle kangaka. Sicela Nkosi usekele noma sekunjani usekele indaba lena Nkosi ehlela lapha ezweni lakithi indaba esuka le escort MDs lapho amantombazane ayehamba theza ehlathini naye fika lapha ehlathini amantombazane ahamba theza inkuni asebona imbali enhle amantombazane acele empini asukuma ngejubane angazi ukuthi kwakuthini kuwo wonke lamantombazane kepha yaphuma phambili intombazane usitheka hadebe yafika inqampuni into imbali athi amantombazane efaka emlonyeni yayigwinga efaka ngaphakathi kusukela ngalelo langa intombazane zange iphumuke lithi izwi usiphathe kahle ngokwesikeni sakho kulelo umholi lisho njalo izwi lithi usiphathe kahle uhambe kwahamba waze wafika la ukuthi umqalwendela siyaganga manje wasekuthutha sekusiwa la ezinto naye la esiphithi kwakhe umuzi khona la ngezansi namanje indonga sekho namageza sekhona kukwaksethelwe lapha nekandela kwakumuzi uthe njalo ngoba wayelusinkomo elusinkomo yena zazingafani nabanye abantu ezakho ayebiza ngamagama asikhulume sihamba ezodonga ayibumba nenkomo zodonga ngezephila zazimlalele ebiza ngamagama lapho empulelwa ebumba inkomo zodonga bese sihamba umpula lesuku la masingena lapho edolobheni kuyena bese kufika ke njengumuzi okhona umkhulu lapho bese kuthi elele kufikiswa ithi sembe hamba esibayeni uyothandaza kwakwaneka izulu kwakuthi nakwaneka izulu bese kuphuka labagaba engashoyo hamba eMpumalanga uyongakhela ibandla ezobangcwele akwangalula kuyena ngoba wayeseganyiwe kukhona noma hayi ngoba ngazathi lelizwe liswakala kahle wayese bama isibindi nje akahamba lolu kuyile njalo lelizwe ufike isikhathi lapho sajelwa khona abantu abakhe sebehamba emhlabeni omunye umntwana wakho ugcina kuthiwa wamkhona wazonakala waze wafika emphupeni ohamba yona ngoba kukhulu ukuthi ashiye imizi yakhe namakhosazane kodwa izwi lalilokuthi hamba ungakheli ibandla ezobangcwele yiko ngithi yamangalisa namhlanje nasesibona umkhosi omkhulu kangaka sola sokuthelela imbonge zithi ngondaba zasuke entabazo zaba nemvume zavungazela wayehamba esontele weseli yena la nazi izinto zesonto zakhona lapha athi naye etikezwe inkonzo ehlabelela koqhuba ipoliyane bahlaza amadiso kuyele bakhona njalo abafundisi bona kwenzeke lokho njalo nakhona yena kwenzeke lokho
Kwabe kwahamba abefundisi babuka ayi basishebe hamba manje ukanti ibandla lakho ibandla lakho kulapho ahamba eyofuna le ndaba yaseNtakazi Afrika khona wahlangana noNkulunkulu esemnika imiyalo yokuhola leli bandla lesizwe. Siyabonga kakhulu uthi uNkulunkulu asithande ngaleyo ndlela. Ngizawucela ongifundele incwadi Impalo 14 verse 14. Asabelelo sesithuthi. Abafuni. Mfundele ba. Impalo 14 verse 14. Babatshele abakhe kulelizwe. Awuphinde. Babatshele abakhe kulelizwe bezwile ukuthi wena Jehova uphakathi kwalaba bantu babonane nawe Jehova ubuso nobuso ifu lakho limi phezu kwabo wena uhamba phambi kwabo ensikeni yefu emini nasensikeni yomlilo ebusuku. Ngiyabonga. Ithi incwadi uphakathi kwethu sibukana naye ubuso nobuso. Amen. Siyacela inkosi yamakhosi usenze sibukana nobuso bese sibuka sengathi wena ufana nathi. Awufani nathi futhi awusoze wafana nathi. Asazi la uvela khona wena waziye kuphela uvela khona. Kodwa ngenhlanda ukukhumbula okho bethu uyisusile inkungu sakubona ukuthi uvele ezulwini. Namhla mina ngitsheli Exodus 31:12.
uJehova wakhuluma kuMose wathi isho bantwana bakwa-Israyeli uthi anogcina amasabatha ngokuba aluphawu phakathi kwami nani, ngokuba amasabatha awuphawu phakathi kwami nani ezizukulwaneni zenu ukuba nazi ukuthi ngingujehova oningcwelisayo. Verse 14. Gcinani isabatha ngokuba lingcwele kini. Yilowo nalowo olonayo uyakubulawa nokubulawa ngokuba osebenza umsebenzi ngalo uyakunqunywa kubantu bakubo. Ngiyabonga baba. Nkosi yamakhosi, masibuka lo mbhalo akukho ukuthi kukhona mhlawumbe kusincenga ngesabatha. Asincenga ngesabatha ngoba sithathele thina isifungo sokuthi siyakumlandela kuze bese pheleni kwensuku zethu. Shembe sicela sikuthando nyazilezo. Uthando uthe unasesikweni sesibili wathi niyacela konke nicelayo ushemba niphe. Kodwa banqozana bacela uthando. Kanti uthando uyadlulela lizifike la siyakhona. Siyacela uNkulunkulu nyazilezo siphe uthando. Lo thando Nkosi yamakhosi osithande ngalo. Manazaretha njoba ngisho nje ngithi nafunda lezi incwadi zesabatha la eBhayibhelini akukho la sisincenga khona ukuthi njengoba ke sisiyasincenga manje ukuthi sigcine isabatha cha. Ingakho lo unkosikazi lona wahamba oyongcwaba ngosuku lesabatha esuka lapha ebekufilelo skop wafuka ngcwaba ngosuku lesabatha ngcwaba waphela umngcwabo wesibuyele emuva kanti nento zokuhamba seziyaphela. Wama-ke lapho kuthiwa kusekoleni khona kwaze kwahwalala ngenhlanhla yakhama imoto yamthatha. Ngikhuluma ngesabatha bantwana basesizwe. Amen. Uthe isendleleni imoto yaphelela upetrol kanti khona umuzi oseduze kumgwaqo base bedilika labantu bahamba naye bayasefika lapha bafika irondo kunerondo uhlelo rondo nje kona nombhedi wangena khona walala. Indaba yakhe ibese basethenini uthe evuka ekuseni ephapha ngo-4 ulele phezu kwethuna. Akugcinanga lapho bantwana basesizweni. Akugcinanga lapho. Uthe sebuyele ekhaya ntambama wafika lo muntu athi ungcwaba ngesabatha. Nawo lazi iqiniso lesabatha uhambe ungcwaba ngesabatha. Ngiyayithenini Manazaretha asingathenjwa asingashendisi ngesabatha lokuphila kwethu. Amen. Amen. Uthe ngelinga ngihleli phezu kwesabatha bantwana basesizweni. uNkulunkulu utangihlale phezu kwesabatha. Njengoba sikuthelele lapha nje sisesabatheni. Sizoncenga ukuthi sigcine ezulwini.
singanciki awuthinte lapha amazohlanu play 35 masinya amazohlanu play 35 ihlobile Play 35 Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Nencwadi lezi esifundayo lapha zisikhumbuza ukuthi asikanciki kokwethu kepha asithembe uyazi. Amen. Ngayo adumazi unyazi bantwana basesizweni. Boss unganciki kokwakho uqonda. Unganciki kokwakho uqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Manje basesizweni ngiyabonga incwadi ithi ngihlale ngikhuluma lokho. Aphathwa lapha abantwana lokuhamba waleso. Ungaphapha aphathwa. Isesizweni. Amen. Uthi umbakeli uBadono owashayelela ilanga uthi uzala owethisha wayengithanda nami ngimthanda nani ngiyamthanda. Amen. Uthi lathi ibilanga ungathandi kakhulu abantu besifazane. Ungabathandi kakhulu. Futhi ungabathanda kakhulu uzobonakala ukuthi uyabathanda kakhulu. Yeah. Hambe uningane zabantu. Yeah. Ungabi nolaka. Uyahamba kweNkulunkulu. Ungabi nolaka. uNkulunkulu uyahamba kwena. Okugcina usithatha ungathandi kakhulu imali. Ungathandi kakhulu imali. Angisho ukuthi abantwana basesizweni sikho kulokhu hamba ungcwele kwasesizweni esinenga uNkulunkulu ukuthi asikhumbule. Amen. Ngakho sekuthi abafana bayahamba bashumayela bafana lapha ezakheni mhlawumbe bakhona nje bashumayela bafana abazi uNkulunkulu okhona phakathi kwethu baze bangena ubuzilo othile kwadini kwabhele nabengena kulobuzi babo yagula mabandla sephumba yangena ayathandaza nalabo bafana ke bafike bathandaza nabethandaza laba bafana mafike bona
athi lo mama mantaba mafike ngithandaza insuku ziyehla kimi wasenza izibelwane nabo ngiyacela mantaba ukufa sekungidlile nakwenzeka ngihamba emhlabeni ngicela ngizokudwaba kuwa bishop la baba wakho bishop ayibaleleleke bafana zahamba insuku bezwa bafana ukuthi usihambile umama emhlabeni bezwa futhi uyangcwatshwa ngesabatha bahamba bafana ngolosihlanu ngakashoni la bafike bayobona balila bafike bayobona balila base bephuma bese bethi umsebenzi kahle kusasa khona ke indaba yayenzeke la eyinjwayelo abantu nayese fikile umuntu ntambama bese ogeza hambe kumngena umuntu ungeza uyongeza lo mama umfika umama ke ebhokisini mama ke ebhokisini ziyabhadla imbizo ngaphandle ukuthi kuyabekwa kusasa kwaphuma isipidi kwagijela nomahashe yofuna nabafana bayaziwa ukuthi bakuphi hayi babuye bafana esikoleni isipidi bathi ayikhona nawe fika lapho abafana bafike bathandaza ngathi mabethi amen base bethi bafana banovula lapha imoto akekho nawe fika lapha nebhokisini nangu bahamba bafana base bethi siyabonga bakulomuse izophinda futhi indaba ekuseni sibe uphondla ke manje nase bethi bakamphondla akekho balanda futhi abafana bafuna bathandaza labe futhi bathandaza bese bethamba nobheka akekho bafike bathi ukhona baba wakho wayekhulumile umama wathi mama ngabongcwaba ngesabatha wakhumbula wala ekhaya wathi kubungabeli wathi wayishilo ukuthi sikudwaba ngesabatha wayesebheka ihlwele namabandla wonke ubungabeli elekelelo ezokhwezisa unkosikazi wakhe wayesethi sengiyomngcwaba kusasa ngesonto amen nempela aphelela abantazana ethabuthana wahanja lomngcwabo bewonekelela phela bantu befika lapha bekho bonke labantu abaqoqwa abantazana ethaphela amen usuku lesabatha ethumba ngelo ngithumela sahamba emhlabeni lapha nenanda ushemba wahamba wesisayoni kulesisayoni wafika wasithatha ngomoya wakho wasesihlwini wayesesikhombisa indlela esezulwini kanjani uthi indleleni yokuqala wathi mfula mthathe welwayo umfula wokuqala abantu ababengazi ukuthi isabatha yini emhlabeni bayehla bayenyuka bafuna ukuwela nomfula ongeke uwele isabatha wangalazi emhlabeni utobheka wadabheka basebesondela kobuye umfula bantu befika kulolo bunye umfula nakhona zinkulu lapha kusuka ibhodi phansi emanzini lapho kukhona zonke izolo uzenza lomfula usukulibala lona ukuthi osithatha ukuthi kwenzeka ngisho ukuthi bantwana basesidlweni isabatha leli salenzela umenzi wethu ngoba isithanda ngihlukanisile nabanye abantu nina nizange ningikhethe kodwa mina ngikhethile ngihlukanisa nabanye abantu abenjalo intombazane yayinayo inkosi yokusho ukuthi yalibala yahwayeka nje
idilika lisana lento ngithe isuku ibeka la yabo yakwafwabo lapha ukamama yasuku ngoba ngiyathatha ngituma indlela ayizodlula ngase station izofika khona ithathe khona amatekisi ithe izofika khona wabona nomnumzana ukuthi daya wathi uyathatha ngituma liyathatha ntombazana yase seyivali ku nayivali kubi yabo yayithatha ikhubi kanti ngendlela lekhubi yahamba iyala yakho ibose kodwa wayintombazane iyahekuzela iyakhala bayibuza ukuthi ukhalelani ntombazane bese iyayichaza indaba njengoba sengiyikazile kanti ayikhubi kukhona nephoyisa iphoyisa libe seshaya epolice station ngoba seshaya epolice station ngoba ukhona seshaya epolice station iphoyisa le habari nendawo ethile lizofika liphenye khona lapha bafike baphenye kuleyo ndawo baze bafike erondweni lapho bafika khona idumbu zamantombazane simunywa amakhanda aboshwa amadoda amathathu isho ukuthi bantwana basesilweni isebenza lolu nyanzo phambi kwethu lifike lapha kwelinye ithempeli ligqoke isuti emnyama ngemoto yayimnyama lama ngenhla nje lapho kade kulosile obama angazi noma babeza noma babangezi kodwa wayesekhona umama wangwanyana wayekhona lafike lakhuluma naye lathi bapho mama abezingana abantu omama la kulosithathu ngoba sengihambe yonke indawo ngihambe ngithatha imithandazo yabantu abazoyenza la kulosithathu kodwa labekho la ithempelini aliguli kodwa mina ngibheka le thempelini khona labantu abengenabo abantwana angathi ngizobathandazela futhi la kulosithathu ubatshela ukuthi abo kufika njalo bezothandaza la wayisuka umuntu osesilwini ethatha imoto yakhe ehamba waphele behlweni alibonke igama lenkosi angifundele into wathi ihlabelelo 105 omunye bese engifundela Sambulo 21 yavesi angifundele ihlabelelo 105 Sintore, pode lá. 105 evesini. Bongani uJehova. Bongani uJehova. Nibize igama lakhe. Nibize igama lakhe. Nizazise phakathi kwabantu izenzo zakhe. Nizakhe. Bongani uJehova. Nihube kulo igama lakhe. Nezazise izenzo zakhe phakathi kwabantu. Njengoba sisho nje sithi uNyazo uNkulunkulu. Ungaspikisa ukuthi unumber 1 wena. Ungaspikisa ukuthi labo bantu basingaka yithi. Siyacela Nkosi yamakhosi. Usithande Nkosi yamakhosi. Amen. Asicela Nkosi yamakhosi usithande. Wozana. Sambulo 21. Yebo evesi. Asengibona izulu elisha. Asengibona izulu elisha. Nomhlaba omusha. Nomhlaba omusha. Ngoba izulu lokuqala. Ngoba izulu lokuqala. Nomhlaba oqala. Nomhlaba oqala. Kwase kudlulile. Kwabe sekudlulile. Nolwandla lusekho. Nolwandla lusekho. Ngabona umuzi oyingcwele. Ngabona umuzi oyingcwele. iJerusalema elisha. iJerusalema elisha. Wehla
wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu. Wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu. Ulungisiwe njengomlobokazi ohlotshiselwe umyeni wakhe. Ohlobele umyeni wakhe. Ngase ngizwa izwi elikhulu. Livela esihlalweni sobukhosi. Lithi bheka uthebaneke likaNkulunkulu. Uthende. Ozahle kuzoluka manje. Lithi ithebanekele likaNkulunkulu libantu. Uyakuhlala nabo. Babe ngabantu bakhe. Akube isithuba lapho. Likhona lithi bheka uthente kaNkulunkulu. Nawu uthente phambi kwethu bantwana basisi. Lithi lapha kuthente ukhona uNkulunkulu. Uyohlala nabo. Babe abantu babo. Yena bothixo woza. Yena uNkulunkulu abe nabo. Azesule izinyembezi zonke emehlweni abo. Ukufa akusayi kuba khona. Nokudabuka. Nokukhala. Nobuhlungu. Akusayi kuba khona. Ngokuba okokuqala udlulile. Ngiyabonga. Uthenge linye mina okwami. Njengoba kuhleli lo thendisi. Ukuthi ngizoliphila ibusiso. Bese ngiyaphila. Siyacela inkosi yamakhosi njengoba sila kwasuka khona lezi zindaba ezinkulu kangaka. Sibonga inkosi yamakhosi asingazi ukuthi kuyoba khona izinto ezifana nalezi kube nje kulendaba. Siyacela inkosi yamakhosi ikhule usiphilise. Ukuthi lapha lezweni lakithi umfana washabalala bajahana lokandakanda nje bagibela ukandakanda la ebufu. Wow, umfana wadayawa ewa isondo likandakanda lelikamuva nadlula phezu kwakhe. Kodwa kwenzeke kuyakhona kule nkolo shabalala. Kwenzeke isimanga lote ema ubenze ngazathi weqe itshe. Uthela esevukile umfana wabona umfana evuke ithintitha nje. Wabebuza bethi umfana lihambe episodlo. Wabakhombiswa ukuthi lihambe la ekhaya. Kodwa umfana wavuka waphila namhlanje kaphila yasebenza. Manje uthiko labakhosazana liyabuza. Lithi kodwa uMnazaretha enhle kangaka yoniwa kanjani? Yoniwa kanjani ndifana lakhe? Sifihle inkosi yamakhosi sibuye sidideke semhlabeni. Kodwa sicela ukuthi wena ukhule. Njalo ukhulu bengaphezulu kwethu. Usithande njengoba singaka nje. Ungalahle into yedwa. Sifike lokuze. Osithembise wona. Siyabonga uNkulunkulu wasesizweni.
Siyabonga Nkosi yamakhosi. Sibonga uthando lokuthi Nkosi yamakhosi usikhumbule lapha endaweni zasendawana zasesibili. Sibonga Nkosi lokusipha amandla sibuthane nje masingaka. Besiba ingosana lapha base su-20 sibaninga. Kodwa uNkulunkulu usevumile. Uba sonke sizela. Amen. Sibonga Nkosi namandla. Osiphe wena. Ukusuka kwakho uhambisa lezi zindaba zasesibili akusiyindlela kuyasini. Kepha Nkosi yamakhosi wena usiphika manje. Siyabona laphana ungehla. Siyabona Nkosi kaMarichin onke. Siyabona Nkosi besebenza bisikhandla ijabulela ukudla kwakho la. Siyacela Nkosi yamakhosi ukuthi njengoba lezifo sigula sobuyele emuva Nkosi yamakhosi bese uyasiphilisa. Khona abantu lapha kudilika ngesigoli bazosebenza bazolungisa. Siyacela Nkosi yamakhosi bese bakhumbula bonke bese bayaphila. Eveni zonke zibaphethe. Nkosi yamakhosi nami ngiyabula Nkosi yamakhosi. Angimnandi ngiyacela esibili. uNkulunkulu angiphilise. Amen. Kodwa la kufika lezo nsuku ngiyacela nje ukubona ukuthi ngiyacela ngiyazi lesulu yebe khona oqambane ukuthi khona ukubhibhidla nje kwesisikhathi ukhulume namagama angeke singende ukuthi akhulume uwe ungena Nkosi yamakhosi umthethe ngiyawuthatha umsebenzi wakho uNkulunkulu ubuyise ezulwini. Siyabonga amazwi amnandi zaphiwa umfundisi wenkosi Inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo isabatha lasekuseni isihlabelelo samashumi ayishiyagalolunye nantathu 93. Sicela umshwayi Ncube wasesabathini asola lesihlabelelo Inkosi imbusise. Inkosi kusipha amabangcwele.
Asibonge. Mfumana yonyasi eyavunywa ngabasemsinga evunywa ngabababhatha kamancinze ngome yavunywa amathungu osibakade esigodlweni kwazonde hleka yavunywa amathembu bakangoze esigodlweni enkanini yavunywa amabovu phezulu kwagcobanyawo yavunywa amantungo phansi ebhubesini wavuma amaqama emthaleni wayewelelela bakwasithole emhlumayo kwenyakazaba kazikode emangweni wasukuthule zichwe bebheke emzini obushasha esimangasweni awusitezi inkanankana inkambo bebuza yoqobo yakanye amaphela babe nomfuphi basaba sami into abazabaguqa kuphithizela amathune ngonyabeni nawe msinga mncinyane emlandweni wathatha unyazo wanteka phezulu kwelinyoni kwekwenjabula inkosi usibakadiwela amathonga wagiya umapheka kanogida udumadume emadadeni elibanoyi zehlika usisestediamu isitimela sibakhanda ulungelunge sikudle sashishilize elisimithi kwakwezitimela sikaloliwe kwakwesikabhobheni isitimela samampondo bathi sine sajama phezu komuzi kamsazela inqwele yahle umunyu kwanotanda bathakathi enganivele iy'ndaba zasuka khona la kwanotanda bathakathi mputula ndlela sayibheka mozambique kwasoshangane kwavuleka iborder gate kwathawoza usamara masheli zakhe zizonathethwa amacala yedlula ngehubi inkanyamba kangalozindlela ayilinganeza amaphebula ayisibheke maputo amashangana ahalalisa ayebona indlovu egcube yagxabana zematabetuleni kwayewasebasebe emagqumeni asohlange wadilika umthangane emjembeni kwamakhelwane ziyawathela ngothule zona zibheke babheka bezayo enyoka zokuyela ngemgodi kukaneza amaphekula esandizele etilongweni kayishebe itupiza ubuke mabiyela nabamkhabela kwavivutswa siwavivu usomatekisini efanele inhlanhliwa kwenyihlu ndaba zezeke ICC International Convention Center lwathathunyasi Professor awuvuma bonke abantu ngoba wavuma kushikhuluza kakhongolose zabona ngomntana wathasisulu owakhamukase yaqhuba imqele ethole wayesonculuza emazulwini noramaphosa sambona setheleke egibisi lapho unyesilonke nomajuba college bamhlophe istadium awunyathela kodwa webantu baseNewcastle inakebona ikatabuleni bathaphophothisile bamphule negama kashabeni kwasukuyiphuzwa pheka phezulu zinkanyamba sayiphilela ingakani zothetha amacala nashuma eminizulu enquthu unyesiphilela amahlaza kasilwahlabiswayi kwaze wakheleza mshigumazi wakhupha ngamadolo ufundisa umculo bathiwa ingwele nyazi nezulu quluza nawe mquluzi kwabonala bezithabathaba somuzi namathafeni asamondlo bathi sathandanani wakhithuma zamfitshane ufakanyaboseni wayekhuzela amaqulusi emhlini wamanazata ndaba zomphangolo zingumasithela ukumsithi ikhaya lethu kwanamasofuna amathonga yasuma emangenyanga ikhwalithi esibekiwe wayewenyakaza amasolundo amahlikihliki bathi inkosi soyilinde emlindweni nasehlala sibanongoma wayenza into abahoyifo kabuthelezi ayiphentonga wathi esakamisito zokomipulpiti wakamisito zokomipulpiti awusiyakeni ngomaphekula unyezilikontini eSouth Africa kwasululeta isebivale ngesihlahla otherwise izoyikhotha imphengalobile yombona obunokufuna ebhekeda maseku wayenenkani esisele njengani oshambe basemhlabeni bagcine ngoke-Great Town nase-Pine Town unyezili kuye Cape Town kwasuka isikhishikazana esitobheni unyeziliphikelela eRobben Island basuma noma ngenyawo sajabha isikhishikazana bathintwa yinto abantu ngoba neJesu Kristu wenza into efanayo ehamba nabafundi bakhe umkhulu lonkosi emambothe ematilongweni lwathi unyezisi wehlangane eKhenani
yaphuma nje leqonde eKenani inkosi yamaMboto yasidela isigodlo sabo lasehadini kwandiza ama-helicopter eKenani kwathi ethembezile kwandiza amalulwane ushamba bamshayela indeshela bomthetho emanivele unyazi ukhomande emazulwini ente wasayizwa ngomfundisi ushozini wasemangangeni sayiphuma mkhumudla fondo ngazibomvu wathi unyazi lwaphuma lathi qelelele emabane nasomzomusha abantu balindele isibusiso inkosi yavela hlaba ikhorasi yathi ziyamazi melusi bonke abasongela inkosi unyazilasuku baphelele kwenshangentuthu abanye sibabona uhambe bekhathela amaxoxo etratinventeko endaweni mhlophe inkamane thina sibe sihle ekhulumele ebuhleni bamanazaretha ngoba babelokhu bethi abusi baphinde bethi abusi kanti zimpisi watsho ukuthi asikaroti boqobo kodwa mina ngithi kuyayiwo mangile kwaqila imhlelo bala kwasofa sikhale eminini ayophela amashatha okuqasha ngoba inkosi uthimo elokhu ikhale njalo ngalo frentline baxova sozamashambeni kasibothini ngomhla wokuphela ngoba icala lasezulwini idlisula ngesesibili ngesesithathu ngesesine nesesihlanu umuntu uzabethana phezulu yasebantu abantu nasethembezile wathi asethembezile bayiphula suka amaqhubu yayophopholela emkhomazini ayisebenzathe ukusuka yayithulela kasilisihle lawo ayiqhaqa liqinda lawo lakinda lawo inkomo ekhaba kuyisengayo khenga labaguma amabili aliye kwangolento bomhlangano aliye kungelanithi wabamisini yayingakhala imthinga entabeni omhlangano emthingeni bethu emaqhubeni akithi bahlophe kwakhala iphuma nentabeni omhlangano kwakhala imthinga homisi kwakhala iphuma nentabeni omhlangano kwakhala imthinga homisini enkosi abathebe babehlabuluka bavela